Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Usashaqekile umphakathi waseNtseleni emva kokuthi ilunga lomphakathi uMlisa oneminyaka engu-40 aminze edamini laphana elibhukuda wonke umuntu womphakathi njengoba ilanga lishisa kanjena wengane zakwethu. Abezimo eziphuthumayo basazama ukubheka isidumbu somuntu ominzile kulela damu. Sekusiphume isexwayiso-ke laphana wengane zakwethu abantu bangadlaleli kulela damu. Alikho idamu elinamanzi amile elinganazo izinto zakhona wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba-ke. Sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela subscribe cinzele nebell ukuze uzothola njalo ama-notification masiphosta ivideo entsha. Siyi-channel ehamba phambili uMkhanyakude sithi siyabonga.